Mina yazi sithanda sami ngiyaxolisa nje. Kukho konke engikwenzile ngiyaxolisa. Ngempela mase ngilahlwa ngesithanda sami ngaba yini. Ngicela ukuthi ungixolele. Ngicela nje ukuthi uyibuke ngenye indlela lento sami. Mina nawe sisuka kude kabi. Mangayekwa nguwe nje ngizoba yini ngempela la emhlabeni ngiyacela. Ngicela ukuthi nje umane ungixolele. Masifika nje endlini silungise yonke into. Angazi nje ukuthi ngaba yini khona ekhaya ngizothini ngizofike ngithini nje songiyekile. Ngiyacela sangicela kube khona phela okushoyo. Ngiyacela. No. How many times do I have to tell you ukuthi ngicela uyeke ukucheat? No, I can't take it anymore. Thina sami bekugcina. Yazi Bekugcina. ubreak trust ngibe ngikuthemba enichoma ngawe ifamily yami bangani bami and manje yabona image yami if wena uzohamba uthathe like umzimba wakho unikeze kwabanye abantu yabo Thina sami mina ngithitha kancane. Ngiqale ngathitha naloya bhuti yami lo hamba ngaleya moto enkulu. Lo munye ke wayehambela ngephola. Lo uyihambela nje nge-X6 iBM nje. Thina sami ngathusa umuntu eBM bekugcina ngithitha angiphinde ngize ngithithe nomunye umuntu mina. Ngiyacela sangicela uyibuke ngenye indlela. Abantu bazothetha kuthiwa kuhlukane thina. Uyazi ukuthi ikhapuli yethu la inakile. Basinaka kakhulu abantu. Ngiyacela bengokugcina-ke bengokugcina ngithitha naloya bhuti. Wokugcina ngicela No.